Mina ke ngokubheka umuzi Vilakazi. Ngalo mama Phumu athi umuntu brilliant. but community yakubo neyangakubo futhi eshane kwakuyinto esemqondweni wakhe. Baba onothando for umndeni. We're talking about Vix Vilakazi here. I've known Vix for some time now. And what is very much important is that we're at what we call a think tank in this district. Ukube kuyenzeka ngicabanga institution yonke ukube nje umasipala wonke wethu wasemvoti ungathola insizwe njengaye ekubeni siqhulwini ngicabanga ukuthi lesi sipoli singahamba Le ndoda le ngizokhuluma ngayo uVix manje. Nomazisi ingekho ingoma esasayithala ingena enko. Kodwa ikhona ingoma eyithi uthando lami nawe liyafana namajuba. Mama manje ngiyidlale. Ethi thatha kwathatha swala swakuzwa wala sala sawu wala kwa bese isho kanti uthando lami nawe. njalo waqala besebenza benza umbhaqanga beka yena bohashe elimhlophe ngalesikhathi singakazalwa Khona into ezokwenzeka. Mzukwane kufa thina. Kuzobe kuphelile ngawo. Kufanele le skill sis transfer.